Asibingele babukeli Black Live TV igama Miss Mamelo wakaZondi kanti-ke ungangifollowisha on all social media platform TikTok ngikhona there's Mamelo1 Instagram it's Miss Mamelo and Facebook it is yena-ke laphana uMamelo Mami njengoba ubona nje khona lana ungilandele on all social media platform uma ufuna ukwazi more about uMamelo. Anyway sikhona lana-ke Black Live TV sisho kamnandi sithi sikhipha zona izimfihlo right now sinayo baba sifisa ukuzwa ukuthi yona iphi imfihlo yakhe asiphathele yona namhlanje. Sanibona baba njani? Yebo sisunjani yaphila. Sikhona ngiyaphila. Baba iphi imfihlo yakho ufisa ungidalulela yona namhlanje? Sisinzima kakhulu le mfihlo yami enginayo. Ngisengithule ngathula sesiside isikhathi. Hayi namhlanje sekufika ithubeni lothi manje ngiveze ukuze inhliziyo yami ikhuleke ibe mhlophe ngaphakathi. Ngisho ukuthi udaba lami lomu kanje. Kunomuntu wami engiphilisana naye. Lo muntu engiphilisana naye unothi mefika avakashe mathi uyabuka indlu engihlala kuyona inzima kakhulu. Imoto engihamba ngayo inzima kakhulu. Agcine ebuza ukuthi baba kwami uphila ngani ngoba angikaze ngibone uvuka uyosebenza kodwa methi ngibuye indlu ohlala kuyona imoto ohamba ngayo inzima kakhulu. Mina ngokwami ngilwe ngithi hayi ngisebenza kamasipala. Kodwa manje gcine manje kufanele ngigcine ngibona ukuthi njalo phela angivuki. Ugcine ebuza ukuthi yebo usebenza kamasipala uselivini ngoba selokhu ngathandana nawe iminyaka isizibambile kodwa angikaze ngibone uvuka uthi uyosebenza. Awungichazele nami sekufika lapho esengithi no angichazi iqiniso lonke ukuthi indlela engizama ngayo kahle kahle ngizama ngigeza ngisebenza amanzi idumbu zabantu abangasekho. Futhi ngisebenzisana nabasemakhazeni ahlukahlukene. Ngangathanda ukuthi ngikuveze lokho ngoba kunzima yabo. Indlela engisebenza ngayo kuye ukuthi kube khona nanami izicubu zabantu ezithizeni ezingisebenze ngazo uma kuthiwa mhlambe kunengozi ehlakalele mhlambe endawana thize. Ngizama ukuthi ngikhulume nabasemakhazeni ngoba suke sengazi ukuthi uzobe sekuphi ngiyakulandela lokho nezinamba siyaxhumana ngezinamba ukuthi hayi kunesidumbu esifikele kanje. Awuzama ukuthi usibone. Nangempela futhi ngenze njalo mina ngisebenzisana nokhokho vule beyinyanga. Okay. All right. Ya inyanga ngisebenzisana nazo ngithi uma bese ngitholile konke lokhu ngithathe nguse lezo inyanga bese kuba khona ke imali ethize engiyitholayo. Manje ngibona inzima uma ibuza lo sisi ke uthi kahle kahle ngempela yini ayi sengigcine ngibona ukuthi angimchazele ukuthi hayi ngisebenza kanje indlela engiphila ngayo. Yabo futhi ngisebenza ngawo la manzi lawa nelectricity. Imake amanzi wathatha emakhazeni. Yebo. Kunabantu osebenzisana nabo bakhiphe ngasese. Bakhipha ngasese. Okay, mase inyanga ziyawasebenza lawo manzi. So inyanga lezi amanzi ziye zikutshela ukuthi ziwaphendula kanjani uma ziwenzani ukuze akusebenzele nawe noma asebenzele zona. Kahle kahle amanzi lawa asiza ekutheni angithi yabona mabe ufuna ukuba nesithunzi uhlonipheke. Okay. Usatsho. Oh. Angithi inyanga lezo zisebenza ziwathaka nezinto ezithize yabo. Nami ke lokho ke ezingangichazeli konke kodwa engikwazi ukuthi nakho engisuke ngifike nakho nezicubu ezithize zomzimba womuntu mase isebenza seziyazi bona ukuthi zisebenza kanjani and ngiyadla ngalokho inkulu imali engiyitholayo noma bengathandi ukuthi ngikuveze kumuntu engiphila naye ngoba egcineni noma sengizobe kuveza manje umuntu esifazane uyinkinga mina acabana uzohamba sengithuka ngakho esethi hawu wena uqubukile ngezinto ezithize nezithize ngithi yabo yikho bengathandi kodwa namhlanje sekufika isikhathi sokuthi ngikuveze lokho. Yini esikwenza ukuthi ukuveze manje emva kwesikhathi sesingaka? Kona into engenza ukuthi ngicine ngikuveza. Kuyafana ngoba manje angikwazi ukuthi ngilokho ngimphendula lokuthi ngiyasebenza kodwa ebebona ngoba egcineni iqiniso kumele livele ngoba manje noma bethiwa yini oyenzayo
kodwa egcineni iqiniso liyadingeka ukuze ube msulwa ugeze nawe enhliziyweni. So umama uhlala naye ekhaya. Cha mama Uyintombi nje. ekhaya. Yebo umuntu ofika ngokuvakasha. Bengikwazi ukuthi mangabe efikile isikhathi ngisebenza kwaSipala ngithi ngise-leave-ini kodwa manje kuze kophela unyaka ayagcina ebona na ukuthi hayi ngeke le leave yakho kanti ikanjani leave engapheli hayi kamanqunyakweni esibili hayi manje ngiyabuka ukuthi no iqiniso manje sekufike kutheni lento eyimfihlo ngikhiphe ivele iphumele obala izwakale ayizwe kodwa ke ngithembe ngimchazele ngathi kodwa lokhu engikukhiphayo okwami naye sobabili akungaphumeli ngaphandle ngoba uma kuphumele ngaphandle kube umcebo wethu usumoshakele ngoba kwayena ngamchazela ngathi ngizogcina ngikushadile ngizokushada vele kodwa ngizokushada ngemuva kokuthi sengiveze wonke amaqiniso bengeke ngikwazi ukuthi ngikushade Kukhona sakufihlile. sokhona sakufihlile ngifuna ukungena emshadweni ngimsula futhi lezo zinto ezinjengalezo sengiphumile kuzo base ngikuveza nje kuwena sengiphumile kuzo yabo manje sengi-right sengifuna ukuphila nje impilo ephile ejwayelekile ngifuna nokungena enkonzweni manje ngisonde Manje usufuna ukuyiyeka lo mcebo. no umcebo angizokuya sengi-right Ngisho indaba yokusebenza lo usu right ngayo. yebo indaba yokusebenza sengi-right ngayo ngoba nasebhenki hayi lihle ibhenki lami yabo Ngoba into yakhiwe ngiye ngizwe nami angazi ukuthi inesho kanganani. Mhlawumbe awusaba ukuthi kuzonyamalala lezo zinto zakho. yebo yini bebesho njalo bethi zenyamalala kodwa ke shuthi engisebenzisana naye singimchazele ukuthi hayi manje ngisafuna ukuthi ake ngithi ukuphumula angisho ukuthi sengiyekile sengiphumile Awusho labantu osukuthatha into zabo abakuhluphi wena ngoba vele noma mhlawumbe ngoba wena kusuke ngawena oyithathile suke ithathwa abanye banike wena. hayi mina engikwenzayo mina ngisuke mina ngithi ngisathi ngiyimakhazeni mina ngisuke ngiyosebenzisana nabo Thathe lokho ngithathe okuthathayo. lokho engithathayo Oha. angimene sengimbulela umuntu Akusiwena futhi osukumcubi umtshotshelo Umcuphi, zohelo lezo izinto lezo. Yebo. Shuthi wena you just a messenger nje. yebo kunjalo ngisebenza kanjalo So manje ufisa sifonele unkosikazi. hayi yebo ngingamfonela impela Simchazele ngalolu daba uzomchazela wena somfonela then wena uzobe usuyangichazela unkosikazi ngalolu daba nokuthi mhlambe yena ufisa ukuthi aqhubeke nawe noma kwenzakale kanjani. ya kona ngiyafisa impela ukuthi akuzwe lokho ngiyafisa ukuthi achazeleke impela ngoba nami lokho sekungangikhulula angifuni ukuthi uma uthi uyimisele ngami uma uthi manje ngiseyinhlelo zokuthi ngifuna ukushada ngifuna ukushada kodwa igazi lami inhliziyo imhlophe ngaphakathi uma ewudinga umshado eyimisele ngomshado ngoba ngithe ngiyaphenduka manje ngiphendukela okholweni ngifuna ukuthi uma uthi uyimisele uzovusa umuzi kodwa vele umuzi uyawubona kodwa mina ukuthi unenhloso sizoqhubeka uzokwamukela lokho uma uthi akakwamukeli hayi sekukuyena Asike simfonele umama ngoba ngazi ukuthi wena umuntu omsulwa uyi-messenger ngoba buwenzela ukuba nemali and wayiseva for good reason and uyasho nawe akukho okuhluphayo ebusuku but ubufisa ukuthi ube nemali uzukwazi uthatha umfazi. And-ke vele imali sithola ngendlela eyihlukahlukene akubo ukuthi le iphuma kephi nendawo nale but I'm not saying ukuthi ngiyak-approve lokho noma mhlawumbe khona engingaka-approve I don't know kodwa ngifisa ukuthi nawe ube kwi-picture mhlawumbe uzothi umama wongitshela kangangani ngoba phela ngangizokusupporta ngoba kusiwena obabulalile yabo mhlawumbe buyathi on the other side awusungazwenza into ebuhlungu kanje uthatha amanzi ey'dumbu nani nani bingasekho yena imisebenzi asazi uzothini but ke asike sifind out from umama simuzwe ukuthi yena uzobuka kanjani. hayi ngimfonele engimuzi impela ke ngikhulume naye mhlambe uzokwamukela engikushoyo yabo ngoba phela naye ngicabanga ukuthi useyibonile impilo usebuzwile bomnandi bempilo engiphilisa yona Oh yeah uthofo we-financial. soft life Ehe. Hayi simfoneleni mama sizothi uthini. Sanibona sisenjani? Ngiyaphila kunjani? Sikhona. Singakhona ukuthi sikhulume?
angazi noma kuzozwakala yini kodwa ngisesekhini njengamanje. Oh, setexini. Ya. Alright, mangino baba wakwakho lana noma ubaba othandana naye, ngazi noma ngisho kahle yini. Isithandwa sakho baba lo othandana naye. Ya. Sibi Black Life TV la sithi khona sikhipha imfihlo. Ubaba la kunemfihlo afisa ukuthi akudlulisele yona. Sisiza abantu uma enqene ukutshela siqu, akutshele ngefone. La ezekuthina simlekelele ukuthi akwazi ukuchaza lo mfihlo yakho. Hayi ngilalela ungakhuluma. Nginokusaba ngoba usetextini kodwa ke ngizokhuluma naye uze ukuthi ufisa ukuthini kuwena. Okay, angicela ukuthi ngimnikeze noma usetextini nje. Aya awuningi. Ya mama kwami, unjani mafohlofohloza wami kodwa uyaphila? Yebo ngiyaphila umntwana wena. Hayi nami ngiyaphila mamazi, ngiyaphila mamazi. Mamazi, mamazi ngeke senginento la engithi isiyimfihlo kakhulu kumina. Sengifuna ukuyikhiphela ngaphandle ngiyivezele wena mamazi. Lalela. Mamazi, uyakhumbula njalo uma bungivakashele ungibuza ukuthi umuzi omuhle kangaka, imoto enhle kangaka ngithathaphi ngoba angisebenzi, akwazi ungibone ngivuka. Mina ngilo ngithi ngisebenza kamasipala. Hayi, sekufika esikhathini lapho ukuthi manje ngihlambuluke mama. Uyabona indlela engithola ngayo imali inzima kakhulu. Ngithola ngamanzi ey'dumbu zabantu. Uthola kanjani? Ngamanzi ey'dumbu zabantu. Yebo, ey'dumbu zabantu. Yebo. Namaphathi amaphathi athize abantu abangasekho emhlabeni. Bengilinde uzothuka. Ngisebenzisana nawasemakhazeni ahlukahlukene. Njengoba ubona ngicebile, iwona mcebo lo njengobona uphila impilo, uphila soft, uphila i-soft life ngami. Iyona ndlela-ke ngicela ukuthi ungathuki ubeke eceleni lokho ukuthi imali ngithola kanjani. Imali iyafana, ayibhaliwe ukuthi itholakale kanjani. Ya, ngicabanga ukuthi njengamanje kuwena-ke manje ngisey'nhlelweni zakho ukuthi manje ngifuna ukuyovela ekhakeni. Sengifuna ukuthi ube umama-ke oqondile-ke, sihlale ngokusemthethweni. Ngiyiyeke le ndlela ebekade ngenza ngayo, indlela ebengithola ngayo imali, ngihlukane nayo. Njengamanje sengifuna nokukholwa, mhlambe ngibe umfundisi ebandleni. Ngicabanga ukuthi iyona ndlela yokuphila le. So kuwena ukuthi uyakhetha ukuthi uyangena kulo mshado noma cha. Ngifuna ukungena kuwona, ngifuna ukuyovela ekhakeni. Ngeke. Yabona-ke lokhu engiza ngamanje ngingayilindele ngempela. Ngicela ungiphe isikhathi ngicabanga. Ngicela ufuna isikhathi esingakanani? Ngikuphi isikhathi esingakanani mamazi? Ngicela ungiphe isikhathi-ke sifuna kuwena. Mamazi, ngifuna kusheshe phela mamazi. Sikhuluma ngibe ngisesesini. Ngeke. Okubini okubuhlungu ukuthi manje usetheksini, inkulu yona iyasinda kodwa-ke ezophumelelisa wena ngoba vele impumelelo usuyibonile, i-soft life usuyitholile. Yonke into-ke manje izobiza wena-ke njengomama. Ngapha ngisithathele isikhathi. Mama. Angikwazi ukukhuluma kahle la. Oh ya, ngiyakuzwa, ngiyakuthola lapho, ngiyakuzwa impela. Hayi. Manje isingakanani, isiphi isikhathi odinga ukuthi unike sona uzokwazi ukuthi ungiphendule ngakho ngoba phela mina sengifuna kusheshe konke manje, ngiphendukile manje. Phela manje wena ungitshela nje isigaba eyathi ungayilindelanga and ufuna ukuthi siphuthume kusheshe. Isikhathi ngesikhathi sizoba kumina. Ngizokwazisa nje ngibe right. Mhlambe Ngizokuthi ufuna kusheshe nje kangaka cha.
ngithathe isikhathi manje sokuthi ukuthi ungitshele ngokungitshela lokho. Nami-ke ngizocela isikhathi nje abangisize kahle. Mamazi mhlawumbe ney'nsuku zami sey'baliwe yikho sengifuna ukusheshisa izinto nje kanjena angazi nami ngifele lowo muzwa nje ukuthi ngisheshisa nje izinto. Mhlawumbe uNkulunkulu useyangidinga angazi. Sengithi impela ngizizwa nje ngingazizwa nje kahle sethi impela angivele nje ngikhulume nje konke kuwena. Hayi angingafuni ngizakusho angazi dekile angazi. Didekile. Hayi angazi into. Hayi ngiyakuzwa-ke mama shuthi ke sengiyolinda leso sikhathi ozokunika sona-ke. Ya ngizobuya nje kuwena mase abantu kahle. Hayi mhlawumbe Hayi kwama. usuku namhlanje uma kuyilolu suku iluphi usuku ocwathi uzobe usuright ngalo? Ngolesihlanu right. Lesihlanu right. Ngolesihlanu nje kwakumanje. Ya hayi. Njengoba kuwusuku. Hayi nginankinga hayi sengiyozwa ngawe mamazi hawo ngiyakuthanda kodwa ungakhohle ukuthi ibabazi i-champ yakuthanda yazo ukhohle imisebenzi emibi equbuke ngayo kodwa i-champ isiye khulileka mamazi ngiyabonga mamazi sengiyolinda impendulo yakho. Ngiyabona ukuthi simthole sendaweni engekho right akakhona ukukhuluma uyiphendulela yonke leyo nto. So ngicabanga ukuthi nawe ngoba usukwazi lo mbeka isithombeni mhlambe usangakwazi ukuthi umfonele mhlambe lihlale phansi eze ngikhulume ngoba akanakho ukuyiphendula ekutheni because if you are in a public transport ayikho into ongavele uyisho and umuntu ezokutshela isigaxa. Ya njoba esho naye yamuzwa nje isigaxa lesukile. So let's hope ukuthi uzo understanda nibe right neinhlelo zakho ihambe kahle. Hayi impela ngifisa kanjalo nami. Babukeli beBlack Live TV bekwisona isigameko sethu namhlanje lesi esikhona. Okay. Babukeli bayi Black Live TV yona ke imfihlo yethu namhlanje le ubaba kade sitshela yona asihlangane ke ngokuzayo sizwe ukuthi mhlambe wagcina uma ivumile yini esebuye sezosho mhlambe yobuye sebuya naye sebezosho ukuthi lalela-ke zavele zakhala ngayo leya mali leya yamanzi edumbu nemali ke ayifani ukuthi iqhamuka. Anyway ziyathusa usuku nosuku khona ezalo kodwa ke please do not forget to subscribe ngona YouTube channel let's see you next time. It's the Black Live TV.